Siyaphila. Ukhulumayo ukaManqele oganele kwaSibisi. Sizenzani la namhlanje? Namhlanje sisemndenini wakaButhelezi. Izingane ezimbili uBulelwa. Ngiyangibabize ke ngiyibonga uZABU ngithoni uZaza bobabili noSiphokazi. Sisendaweni yaseDlenkhilokishini Sithembile sobenzela uMhlonyane. uMhlonyane ke kusho ukuthi kwaZulu qala intombazane yethu mayikhula ibona izinsuku zayo. Ngicabanga ukuthi uyangizwa. Kwangakafundwa kuyikole. Yayivela ihlalise phansi yalwe ebese ihlala nezinye intombi igonqe lokho kuthiwa umgonqo. Bese ihamba iye ezibukweni njoba sila ezibukweni. Ubaba wayo bese ihlangabeza ngembuzi. Usiko kwakuwukuthi ukubonga ezingilozini zala ekhaya ukuthi babezela intombi mhla izalwa. Akusikhona ukuthi uyiphathe kahle. U1 lo kodwa ke sesithi umzali uma ngabe ethola amandla uyayenza noma nini ngoba manje inkinga esesaba nayo izikolo ezifundwayo. Ngeke kulovisa ingane esikoleni mayibona izinsuku zayo. Kodwa sesithi ke njengoba bayikhethela ukuhamba umkhosi omhlanga bayahlolwa labantwana bobabili. Njobe engakahlangani nomfana kusalungile abakathintwa bobabili njoba silapha ezibukweni siqale sabahlola kuqala bonke njoba babona begcwele lapha. Kusazoba mnandi nasekhaya sesiyomukela imbuzi esiyohlangabezwa ngayo esangweni. Okuwukuthi abaqhubeke bobabili bayiphathe kahle. Bese sibuya kuma sebeno 21 sizobenzela umemulo. Kahle kahle uMhlonyane ubaluleke ukudlula umemulo ngoba angeke uwenze umemulo uMhlonyane ungawenzanga. Mangabe ungazange ube nawo amandla ngaphambi kokuthi wenze umemulo yawuqale ngomhlonyane. Ingakho ke silapha ibuyele emasisweni bahlolwa ngaphansi kwendumeni municipality njengoba babona begqoka imvunulo yakhona ezikweni laseSiyabuswa.